I think bekuba u-6 ekuseni ubhuti wami angifonela angitshela ukuthi hayi ubhuti wami akasekho emhlabeni. Salwa naye nosisi wami, saluma wami. Udlala indima enkulu kakhulu kumina. Nawo amandla but bebona kumina ukuthi kuna something engakwazi ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngishintshe ikhaya ukuthi kube right because mina naye noma nginayo kababa ikhaya lababa wami bekhona osisi bami nami nabanye but emakhaya la ngibuya khona eMzumbe la ngishiya mina naye ngasho ukuthi ithina abantu sesibheka ikhaya. So bhuti wami njengoba ngathi ngisho ukuthi ubonile yena ukuthi ngingakwazi mina ukuphusha ngethande lami lebhola ngiphe uNkulunkulu sikwazi ukuthi sishintshe ikhaya yonke into ibe right. So ngazo zonke isikhathi uyangikhuthaza ongikhaya support noma ngadlala kahle uyakwazi ukuza kumina athi hayi bafa awudlalanga kahle lapha yini inkinga bekumele ngabe wenze kanje angiguide lapha ngi-advise uyabuya uze ekhaya uyaqhubeka uyadlala but ke akhuluma nobhuti wami ngamtshela ukuthi hayi bafa ngiyacela mfethu ukuthi umngcwabo uhlehle ube Sunday ngikwazi ukuthi ngiyodlala ngidlalela ubhuti wami nami emva elizwe because of ibhola nabo elithanda bengisupporta kakhulu.